Sanibonani bangani. Namhlanje nginiphathela indaba yenu emunandi. Kanti-ke naleso sikhathi sesifikile. Isihloko sethu-ke sanamhlanje sithi uphaphima. Sesiyayiqala-ke indaba yethu. Kwesukasukela ngenja ogama layo nguPhaphima eyayiqothukile. Imbangela yokuqothuka kwayo yayizinwaya kaningi siphuma negazi. Kwakudabukisa, nezinye izinja zaziyibona ziyikhonkotha, zicabanga ukuthi yesinye nje isilwane. Wathi uPhaphime esamangele kanjalo, kwakhona into emthinta emsileni wakhe. Wasukuma ngokushesha ehogela umkhondo naphansi wangabona lutho. Wathi engavuka ekuseni isikhumba sakhe sasesicwebezela ngokuxakile, kanti namehlo akhe wayewezwe khanya futhi ebona kahle. Wazibona engasezukuba nayo inkinga yokuzibandakanya nezinye iy'lwane kanti nezinye nje izinja. Nebala wehlele ezansi osebeni lomfula wazibuka emanzini ngenkulu injabulo enyakazisa umsilakazi wakhe. Kodwa wathola ukudumala mayethola ukuthi akafani nezinye izinja. Wakhonkotha kakhulu kwezwakala yonke indawo. Izinja ezinkulu nezincane zanikela osebeni lomfula ngenhloso yokuyobona ukuthi kwenzakalani. Kwafika isimakwe kuqala osebeni lomfula sakhonkotha sakufa senza izinja ezinkulu zize ngejubane. Kwamcacela uPhaphima ukuthi limshonele, wakhetha ukungena emanzini ngokushesha engaphefumuli. Zafika zonke izinja ezinkulu zazungeza umfula zihogela umkhondo. Isimakwe sona sasilokhu esikhonkothe njalo. Hawu bakithi uPhaphima. Kwaba nzima kuPhaphima. Ukuhlala ngaphansi kwamanzi engaphefumula isikhathi eside kwamnikeza ingcindezi. Kwase kuthuleke cwa. Wakhetha ukuphuma sakunyonyoba emfuleni uPhaphima. Hawu bakithi uPhaphima bangani. Ake sizweke ukuthi iqhubeka ithini indaba yethu. Kwathi ngelinye ilanga iloli lasebhusha lachitha amathambo kude buduze nomoba ukuhlala kuwuphaphima. Zonke izinja zanikela khona ngenhloso yokuyodla amathambo. Wathi engaqhamuka uPhaphima, zonke zagweva kusukela kwezinkulu kuya kwezincane. Kanti-ke ezincane-ke sizibiza ngemdlwane. Isimakwe kuphela esavele samamatheka sathi sawubona Phaphima. Abanye abakuboni kodwa mina ngiyakubona, ngizimisele ukukusiza. Uzwa lamazwi nje uPhaphima uzama ukusondela kwithambo eliseduze kwamakhasi omoba. Hawu bakithi uPhaphima. Hawu Nkosi yami waze wahamba elambile. Kodwa noma kwakunjalo ithemba lakhe labe lisele kwisimakwe. Wathi ezihlalele nje uPhaphima ecabe ithambo lakudala wezwa ukunyakaza komoba okusondelayo. Kwavele nje kwamcacela ukuthi namhlanje kuphelile ngaye. Wanquma ungabaleki ngoba lapha phela kusekhaya lakhe futhi nje wazalelwa la. Ngenxa yokuthi unina wabanyelezela nabafowabo abayishumi nambili kanye nodadewabo abahlanu asebafa kanye nomama wakhe. Hawu bakithi uPhaphima. USimakwe uyakhuluma. Sawubona Phaphima, mina nginguSimakwe. Thatha nanku umuthi emlonyeni wami. Ugcobe, uzovuka ekuseni usunoboya obuhle futhi obuphephezelayo. Bayahleka, bayajabula, kumnandi lapha, bacula iculo elimnandi, injabulo ibhalwe emehlweni. UPhaphima, Simakwe mngani wami, ngiyakuthanda mngani wami. Simakwe mngani wami, ngiyakuthanda mngani wami. Waphendula uSimakwe ngephimbo elimnandi. Phaphima mngani wami, ngiyakuthanda mngani wami. Phaphima mngani wami, ngiyakuthanda mngani wami. Babecula belokhu bemoyizele njalo. Icebo likaSimakwe lamjabulisa kakhulu Phaphima. Wayesezibona nje emuhle enoboya obuhle obuphuphuzelayo. Wamethemba kakhulu uSimakwe osephenduka umngani wakhe omkhulu. Wamyalela ukuthi ambe umgodi afake lempushana afike nayo abhuqubhuquze kuyo. Emva kwalokho uzoba noboya obuhle kunazo zonke izinja emhlabeni. Nebala walinda kwahlwa wayekuyozingela ngenhlanhla wabamba uxamu. Wabamba uxamu omkhulu wadla washaya isentwala. Wavula amazipho wakhe amakhulu. Wavula amazipho wakhe amakhulu. Wamba umgodi wafaka impushana wabhuqubhuquza kuyo. Kwasuke sinamaphepha isidumo. Kwancinza umzimba wonke. Wasibhuqubhuquza ekhala esibhuqubhuquza ekhala kakhulu Phaphima. Hawu bakithi uPhaphima wahlaba ngelikhulu ijubane wayeziphonsa emhosheni. Kwenzeka konke nje lokhu izinja ezinkulu ziyambuka ziyahleka. Kwavele nje kwamcacela uPhaphima ukuthi yize zimthumile uSimakwe ukuzongenza isilo sengubo. UPhaphima wavele wacula ekhala. UPhaphima wavele wacula ekhala. Smakwe, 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 wangigila smakwe, wangiyala smakwe, sengimaqothu qothu, sengimaqothu qothu, smakwe, smakwe, smakwe. Hhayi ke, Kwathi ngelinye ilanga uPhaphima elele ubuthongo wezwa ngento emthinta emsileni wakhe. Emva kwalokho kwalandela iphupho. Phaphima, nginguNkulunkulu, umdali wakho. Ngihleli nomama wakho la ezulwini, ngikulethele uboya bakho. Wavuka ngokushesha wazibheka unoboya obuhle obuphephezelayo. Wathi ephakamisa ikhanda kunabantu abaphethe izinto zokuqopha nokushutha bamthatha izithombe bahamba naye. Emva kwezinyangana uPhaphima wabe saziwa umhlaba wonke. Izinja ezinkulu nezimakwe zabe zimhlonipha, zimbona nasemabhodini okukhangisa nasemaphepheni okudla kwezinja. Cosi cosi iyaphela. Hawu Phaphima, wajabula ekugcineni. Imnandi indaba yethu yanamhlanje. Ngiyakumema-ke mngani, uphinde ulalele futhi ngokulandelayo. Indaba yethu isifundise kakhulu ngokuthi ungamthembi omunye umuntu ngoba omunye umuntu uzofika ethunywe womunye ukuthi akwenze into embi, kodwa-ke wena ungafani noPhaphima. Makwenzekile ufane noPhaphima ekugcineni la uPhaphima khona efunda khona azi zonke lezi ndaba zibhalwe yimina indodana yesizwe. Nisale kahle. Sanibonani.